Ke bafethu ke njengoba nazi ukuthi inawu ubhopile ifikile kumcimbi kaBongani Maduna ethi uhamba nobumbano lamaciko. So namhlanje ke sifikile ke lana eThawini lethu laseThekwini sithena kahle ke sihambe sithungatheke sithola abantu ababambe lo mcimbi phela abazobe beshudula lapha e-stage. Ngitheme ngihamba ke ngabona udadewethu la intokazi enhle kakhulu emhlophe emnyama usisi wethu usazositshela ukuthi mhlambe uba igama lakhe uphuma kuphi udume ngani uzokwenzani namhlanje. Over to you. Ngiyabingelela igama lami nomthandazo Ntobela ngisuka kubazukulu bambhali le phansi omkhomazi abangaziyo baye bathi umkhahlelo wesidindi qhamuka insizwa bathi intokazi enezitho mawuyibuka bathi umphi umphawu umkhahlelo wesidiselo samadinasethi namhlanje into esizele la ngicabanga ukuthi ngizoqala ngibonge iMaduna Style ekuyiyona eyenze yonke lento ngoba size la ukuzothuthukisa kahle kahle abantu abasafika endimeni abantu abafana nathi ukubonakala kokuma kwestage endaweni ekuhlezi kupromotha khona abantu begidela phansi besinela phansi leyo nto leyo ukuma kwestage kukodwa kuyakhombisa ukuthi kushuthi bakhona abantu abanomqondo abafana nabo obhuti Bongani Maduna. Namhlanje ngithe ngizoyigankaza ngempela namantombazane thina samantombazane ke ngithe ngizoyishaya ngempela kulesa stage ngithandazela ukuthi ngoba zikhona ikhinyabezo ezama ukusiphazamisa ngifisa noma kuthiwa kuyenzeka lokho kodwa kufinyelele kwabanye abantu ngelinye ilanga bayosiza ukuthi thina abaculi abasafufuza mina ngumuntu wesifazane ingcindezi ezinkulu kakhulu kubantu besifazane bakwazi ukuthi ukufaka isandla basilekelele siyafika endimeni siyacindezeleka sabantu besifazane sinethalente kodwa liphelela la uyabo uma ubhuti esithatha esiphakamisa ukusiphakamisa akugona ukuthi usibeke kude but ukusibeke stage kukodwa thina kuyasijabulisa yabo ngenzela ukuthi ngiyabonga kakhulu into engizoyenza angifuni ukuthi ngiyikhulume kakhulu kodwa ngoba iseyikhona iTV izongithatha ingibeke nami la ngifuna ukubeka khona ngiyabonga kakhulu sisi wami. Udadewethu akuphushayo manje okuya phambili mhlambe nonza kwabo afisayo ukuthi sikubungaze sikusupporte sikugqugquzele nakwabanye. Njengamanje ngizoqala ngisho ngathi thina abazukulu bambhali sokhipha album maduze nje ngisane single nizoyizwa ngoba ngizoyithi fahla kancane ngisane single eyenzela ukuthi babone ukuthi khona okuzayo ngoba thina siyiqembu lamaskandi sisenzela ukuthi abantu babone ukuthi khona into esiza nayo ebese igama hayi ingoma ikakaphuma but igama le group anganabazukulu bambhali yes uma kuphuma ialbum zobe seyikhona nayo le ngoma esiphushayo engizokucela okukhulu ukuthi sisupporteni ubhuti Bongani Maduna angifuni uqamba amanga ubhuti mdala endimeni unazi izathu zakhe ezimenze wathi ukuma kancane emculweni njengoba esebuyile ngicela simsupport ithina abaculi emele simsupport abalandeli ekumele bamsupport yes yazi yakhuluma kahle kakhulu intokazi yethu la ehamba nobhuti Bongani siyabonga kakhulu nje ukuthi umethule kanje ubhuti Bongani ukhombise nokubonga nokuappreciate izinto azenzayo lapha ekhaya ukuthi anike ithuba elihle kangaka siyabonga kakhulu dadewethu siyabonga.